Siyakhuleka-ke siyindalo media and podcasting lo umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali. Siyathobeka-ke, siyavusela kunina emagumbini amanye omhlaba la enikhona. Kulaba abasha abasanda kujoyina i-channel yethu sithi nje welcome, sibonga kakhulu nganizakwethu nge-support yenu. Kulaba asebebe nathi isikhathi eside, ukubonga kwami kuncane. Ngiphinde futhi ngiselapha ekubongeni, ngicela ukubonga kulaba njengoba sengike ngasho ukuthi i-channel yethu isisesigabeni la okwazi khona as ilokhunjani umlandeli wendalo media and podcasting, osukwazi khona ukuthi wenze njani, kube khona ukuhlephelela kancane i-channel ukuze ikhule, kubanjwe kwi-account yakho on a monthly basis. Sine-option yokuqala owu-R79 ngenyanga. You can subscribe ekuthenini mina umkhulu ngizomnikeza u-R79 njalo ngenyanga. Leyo mali ayisebenzise ukuthini, athuthukise i-channel, athuthukise nomsebenzi awenzayo ikhehla lamakhehla. Kube khona enye i-option futhi ya R179, so it's an elite lokhunjana leyo option. Lapho-ke usukwazi ukuthi umkhulu uphendula wena kuqala mangabe ukhomenta, kuphinde kube khona amavidiyo abonwa uwena kuqala before abonwe i-general audience. Kuphinde futhi kuhambe kuhambe umkhulu mangabe enza o-live chat, kube ukuthi enene labo live chats ubenza nama-members akuleso sigaba kuphela. Kube khona izinto abazozixoxa bazidingide eziphathelene nalo lolu hambo esikulona lakamoya. Sinikeza nama-solutions, sinikeza nama-advice, kodwa lokho uthola ukuthi only labo abakuleyo package ethize abazoba ne-access kuleyo content. Again futhi mangabe usukhethile noma yiphi kulama option amabili akhona, umkhulu akayigcini ka-YouTube leyo treatment yobukhosi, kepha ngiyaye ngiyi-extend-e ize ifike naku-WhatsApp nakuma-calls. Kunabantu aba-subscribe-ile abathatha ama-membership ahlukahlukene, engikwazi ukubamba ngisho i-phone call yakhe mayefona ngo-12 ebusuku, ngiyibambe i-phone call yakhe athi, mkhulu nginenkinga, kunezinto ey'gijima phezu kwendlu. Ngikwazi ukuthi ngaleso sikhathi sikhuleke, ngimise iy'bani zami, ngiphakamise iy'khali zami zokulwa, ngizame ukuthi siyinqobe leyo mpi kamoya. So loko enikwenza kumina, leyo gesture yokuba yimemba, kube khona imali ebanjwayo kuwena, kumina isho okukhulu. Ngiya-appreciate-a kakhulu bantwana bethonga. Ngibonge nje kakhulu kulaba asebeqalile bajoyina i-membership. Kuzohamba kuhambe isikhathi, abanye babo sithi mangabe senza lamavidiyo sisende i-shout out kubona, sibonge as a sign of appreciation, uyabo, sibonge, senze i-shout out kubona nje and so on and so forth. So namhlanje-ke bantwana bethonga ngizoqala, I think okwamanje ngisazoke sesiwenzile ubungozi besithunywa nama-tricks esithunywa. Kepha manje sengifisa sithi venture into isigaba ingakumbi i-subject ethize esahlobene naso isithunywa, kepha manje sengifisa ukuthi sibheke ikakhulukazi bantwana bethonga, ngifisa sibheke ngifuna singene kumoya womndawo. Ngifisa nje sizokhuluma ngomoya womndawo. Ngizoqala ividiyo yokuqala, i-episode yokuqala le. So angazi but I'm already foreseeing ilokhunjana, some sort of like a series yomndawo, because umndawo, it's a very vast and complex subject ngokwa-African spiritualism, African ethnophilosophy. So ngifuna siyenze iy'gaba zayo ezahlukahlukene. Makwenzeka ubona le video, kuba khona izinto engingazikhavi kule subject yomndawo, ungasho ukuthi umkhulu akayikhavile leyo nto. Kepha ngicela ulandele amavidiyo azolokhu eqhamuka ngokuqhubeka kwesikhathi, ngoba sizobe sikhava nje ama-aspect athize ayo ilokhunjana i-subject le yomndawo. So i-series lena-ke kufanele usondele eduze kuyona kakhulu, ngoba bantwana bethonga, yabona masikhuluma ngomndawo, sikhulume ngomndiki,
Ayi, imimoya esimise elibhojozi-ke leyo. Yabona uma kukhuluma ngemimoya esimise elibhojozi, yilo mdiki nalo mdawu. Odamane uhambe ebantwini uvele. Omunye uthole ukuthi waze wagcinelwa wenzelwa hlampe iy'nkambi ey'thize. Kodwa uma ngabe ethi uyaqhubeka uyafika kwabanye abantu, bafike bathi abantu hhayi khona. Asiziboni emzimbeni wakho lezi y'nkambi othi wena usazidla zomndiki nomdawu. Ijule kakhulu-ke leyo mdiki nomdawu bantwana bethonga. Like I always say, before I come and present itopic la kuthina, kunabantu abangilulekayo, kunabantu ababelaphi, abazinyanga, abakhulu abake bangiluleka ukuthi uma ukhuluma nge-topic ekanje, sicela uyithathe uyibeke kulesi sigaba, uyithathe uyibeke kulesi sigaba. So, nengizokukhuluma manje, nangendlela engizokuphrizenta ngayo, ngikwenza lokho within the limits engibekelwe wona yilabantu engicabanga ukuthi mina banolwazi olunzulu kakhulu kunami, bazi kakhulu nami abantu kahle hle engikhothama kubona laba ngokolwazi lwezinto zaka-spirituality. So, lo mdiki nomdawu-ke uyinkinga, kodwa ngizocela-ke sifokhase kumdawu. Masikhuluma ngomdawu bantwana bethonga, ake sikuveze lokhu ukuthi lana uma ngabe ngenza into, I always avoid to reduplicate izinto hlampe esezike zavezwa abanye abantu, zangulwa abanye abantu. Yingakho uma ngabe ngikhulume kakhulu ngokwe-experience yami, nangokusebenza, naneminyaka yami sengisebenza nabantu-ke abanalezi zifo, nalezi zigulo, nale mimoya. Ebese-ke kuba iyona ndlela engiphrizenta ngayo into entsha-ke, isayidi elisha entweni. That is why uma ngabe ngikhuluma ngezinto, ngithande kakhulu ukusebenzisa my past as a point of reference, ukuze ngikhulume ngento engiyaziyo, ngikhulume ngento ezo-resonate-a nawe kulolu hambo lolu okulona. So, masikhuluma ngomdawu-ke, I think nje maybe as our point of gambit. Masikhuluma ngomdawu sikhuluma ngelokhunjana, ngomoya ojule kakhulu, nomoya ojule kakhulu. Umdawu at some point uyaba yisithunywa sasedlozini, ebese kuhluka lapho isithunywa kodwa esiphahlwe yini, sasedlozini. So, uma sikhuluma ngomdawu-ke, sisuke sikhuluma phela ngento ikakhulukazi umsuka wawo umdawu. Siyaye siwulinganise thina abantu bakamoya njengamanzi. Why na lento yomdawu njalo ikhonjwe emanzini? Angithi phela ukudabuka komuntu, ukufika komuntu emhlabeni, ehlala eba yiqanda, ehlala okhalweni likanina, esibelethweni sikanina. Leyo nto siyake sithi, angithi imbewu uma isuka kumuntu wesilisa iya kumuntu wesifazane isuke iyini? Iyi-sperm, iyimbewu. Kepha ilokhunjana, i-composition yakhona inale element ye-H2O, inamanzi, iyamanzi, isaluketshezi. Lolo ketshezi-ke liyasuka, umsuka wezinto-ke, ukuqala kwezinto-ke lokho. Sekuzohlala kuphi eqandeni, ebese liyaphihlika iqanda, liyathinteka. Ebese kuqala kufomeka isakhiwo somuntu ngokwezigaba zaso-ke isakhiwo lesi esisuke sisaselokhunjaneni. Kodwa ikhaya lokuqala, umsuka wezinto usuka emanzini, usuka kokusaluketshezi. Ebese-ke umntwana-ke yahlala-ke yavundla-ke okhalweni likanina. Iy'nsuku-ke iy'nyanga lezo eziyaye zibalelwe ko-9 ngokujwayelekile. So, uyabona ukuthi ikhaya lakho lokuqala kube yilamanzi lawa. Ilawa ekuzothi mase kufike le nyanga ka-9 uzwe kuthiwa ayaqhuma amanzi. Suke sekuwuphawu lokuthi sekuzabani? Uzoqala impilo-ke yala emhlabeni. So, i-environment oyazi kangcono kakhulu ubuwena bonke nabo bonke abakini usuke ubashiye kuphi? Ubafice kuphi? Okhalweni, ngesikhathi unjani? Uma wakhe esakukhulelwe, ngesikhathi esakukhulelwe. So, ey'meni ey'njalo-ke bantwana bethonga,
Siyayeke singabalaphi bendabuko uma ngabe sichaza lo moya, siwuchaze njengomoya omsuka wabo usuka entweni esaliketshezi. Impilo yawo yonke revolves around into enamanzi phakathi, into enoketshezi phakathi. Then kuba isimo sani-ke ilowo moya-ke, ileso sithunywa-ke, ilelo lokhunjana-ke dlozi-ke nani elifika nani nesimo somndawo. Umndawo uyaba isithunywa, uphinde futhi ube isithunywa esiphahlwe yini? Sedlozi, sasedlozini, umndawo. So, lo mndawo-ke yini? Njengoba igama li-suggest-a, this is how I usually interpret leli gama, hlampe nje uma ngabe sizama uku-trace-a ukusuka i-formation yalo leli gama. Shuthi lana sikhuluma ngedlozi, ngomoya, ngesithunywa esifuna ini? Indawo yaso, esizo-claim-a indawo yaso. Leso sithunywa, lowo moya. So, le moya-ke ngokwe-history nangokokujula kwemvelaphi yethu, thina we have always been travelers. Ukufika nje, ukuqala nje kwe-concept yokuba khona komuntu, si-migrate-a in search of izimo ey'ngcono, ama-living conditions angcono. So, yonke le history esinayo yokuthravela emagumbini amanye omhlaba, size sifike kulesi stage samanje sokuthi umkhulu Gwabini use-KZN, use-Pietermaritzburg, usendaweni yakwaMpumuza. Nawe njengoba ungibuka la ukhona, hlampe ukwi-province hlampe yase-Gauteng, hlampe ukwi-province yaseMpumalanga, hlampe ukwi-province yase-Western Cape, hlampe ukwi-province yase-North West or e-Northern Cape. Konke lokho akusho ukuthi umsuka wakho ulapho. Akusho ukuthi umsuka wakho, imvelaphi yakho ilapho. Okhokho bakho, okhokho bokhokho, okhokho basendulo ababona balapho ngoba thina we are travelers. We are travelers ngokwe-nature nje yethu. Hlampe kule time frame osayiphilile wena, hlampe kulo 30 years osawuphilile, usahlala endaweni eyodwa. Kodwa uma sibuka in a broader context ye-human migration, human evolution, you are a traveler. Nala ukhona ubuwena nako konke kwakini ku-in motion, kisaqhubeka kusatravela. Eminyakeni ekusukela manje kuya mhlawumbe eminyakeni ewu-100 kusukela manje, ikhona imbewu yakho eyobe ingasekho lapho, isikwezinye izinkalo, isikwezinye izindawo. Why? Because kukwi-nature yendalo yethu, we are travelers. Ngoba nala empilweni njengoba sifikile sikhona siphila, si-assume this physical form, we are traveling. Indlela isidlulisa la kwi-physical form, ebese siphinde siwelele kuphi? Ku-spiritual. Naku-spiritual kuney'gaba zakhona sesingasabonwa ngenyama, sesingasabonwa ngehlo, ngamehlo with the naked eye, kodwa sisaphila ka-spiritual. Nakhona futhi siyobe angithi naso i-spirit siya-evolve-a, siyakhula, siqale sibe ingane, uma usaqala usafika, usanda ngemuva kukhala kuthiwa ushonile, la usuke ufike khona wamukelwa njengomntwana, angithi? Uphinde nakhona ukhule ngokwey'gaba zakhona zaka-spirituality. Ngake ngayikhuluma-ke indaba yami nesimo engake ngaba khona kwisikhathi eside kwikhoma, ukuthi yiziphi iy'gaba. Ngake ngaziveza iy'gaba kwenye yamavidiyo, engizoke hlampe ngizame uku-attach-a i-link yakhona la, ukuze ukwazi ukuthi uphindele kuleyo vidiyo uyibuke, uzwe ukuthi sikhuluma ngani ngomuntu uma engena kwiy'gaba zokushona, ilokhunjana into esiyibiza ngani, nge-life after death, ukuthi iy'gaba zakhona zihamba kanjani ngesikhathi usuwukhumula umzimba lo, usuqhubeka nobuwena ngqo lo bekade baba ubuwena vele okuwumoya.
So, sisakulona-ke njalo ngisandlalela ukuthi since this is going to be a series, since we are going to be having several episodes sikhuluma ngomndawo, so I might as well lay i-foundation e-proper ezokwazi ukuthi ilimithe ama-questions as we move along nale series yani yomndawo. So ngizozama ukuthi nje ngiyindlalele into, ngiyidlalele nje impela until uze uyi-understand-e kuthi mase sengiqhamuka sengikhuluma ngamanye ama-aspects omndawo, kungabi ukuthi sengathi ngiyikhela phezulu. Yeah. So, nayi-ke into-ke ngomndawo. Njengoba-ke sesitravele kangaka nje. Ekutraveleni kwethu, imimoya ike yadlula emhlabeni sitravela. Kwakhona iy'nsila zethu ey'sala kwezinye iy'ndawo. Kwakhona iy'nsila zethu ey'sala ey'ntabeni. Kwakhona amathambo ethu asala ey'ntabeni. Kwakhona amathambo ethu asala emgedeni. Kwakhona amathambo ethu asala kuphi emahlathini. Kwakhona amathambo ethu asala ey'gangeni. Kwakhona amathambo ethu asala phakathi emanzini. Kwakhona amathambo ethu asala noma ikuphi la ongacabanga khona. Ngoba umhlaba njengoba wakhiwe nje, imiphefumulo iphuma noma yinini, iphuma noma yikuphi. So, how do we then, mase ekuzalweni kwethu-ke, how do we reunite nokuthina? How do we go about collecting wonke lama-souls akokwethu? Ngoba phela ngesikhathi siphila singena kwi-physical form, sisuke sivumile emathongeni ukuthi sizozilungisa lezo zinto ey'njalo. So, umoya womndawo uqhamuka ngaleso sizathu sokuthini sesizoqoqa lamadlozi wonke yonke le mimoya ekade iyisiphiwo, iyinzalo yasekhaya, yahamba yaphelela kuphi? Ey'ndaweni ezahlukahlukene. Siwubuyisa kanjani lo moya ebese ukwazi ukuthi uphinde uqoqeke, ebese uyahlaliseka empilweni zethu, kube khona uzinzo, si-reconcile nale mimoya eke yasilahlekela. Isikhathi esiningi-ke lo moya womndawo uyaye uhambe nezalukwazi. Ngizokhuluma again, ngizoloke ngiyi-stress-a le yokuthi lokhu engikukhulumayo nengikwambulayo, ngambulela izinto ngokwe-level engambulelwe yona, but I'm not by any means claiming ukuthi lokhu engikwaziyo akukho okungcono kunakho noma okungaphezu kwakho. Kodwa nami lokhu engizokumvulela kona, kukhona abazoku-appreciate-a, kukhona ekuzoba kusha kubona. Kukhona futhi abazokusebenzisa going forward, iy'mpilo zabo zibe njani? Zilunge. So, le moya-ke iyaye yaziwe njengokuthi imimoya yezalukwazi ikakhulukazi because they carry this feminine energy. Why this feminine energy? Uzokhumbula phela idlozi lendawo elifuna indawo, labo bantu ababefika ey'ndaweni ezintsha ezahlukahlukene esasihlobene nabo nesasingahlobene nabo, babefike bacele indawo yokuhlala. Uma becela indawo yokuhlala labo bantu babedla ukudla, balungiselelwa indawo yokulala. Kwakuba abantu besifazane abanakekela umuntu wokuhamba. Kwakuba abantu besifazane abanakekela umuntu wokuhamba. So that is how lo mumoya u-understand-wa kangcono izalukwazi. Again, izalukwazi ziwu-understand-a kangcono lo moya ngoba abantu besifazane ukathi umuntu wesifazane uma esekhulile esesesigabeni sokuthi ayogana, wayephuma kubo ayogana. Uyabona ukuthi lento yokutravela, yokuba ispirit esisha esifika endaweni entsha, emndenini omusha, kwi-environment entsha, ebese sidinga ukuthi sihlaliseke, singeniswe. Hhayi ngithi kwenziwa njalo mangabe umuntu egana, kuba khona nemicimbi ekuthiwani eyokungeniswa ngendlela, asiniswe, athelwe ngenyongo. Usengenile-ke manje laphi esibayeni sasekhaya. Yingakho-ke le moya yomndawo mayivuka, ivuka ngalabo bantu besifazane ngoba bayi-understand-a kangcono lento yokuyoqala emndenini omusha. Ibona bayi-understand-a kangcono le concept, ibona baphiwe ukudila nale concept yokutravela ube yisifiki
Because umndawo phela idlozi lokuhamba lezizwe. Kodwa-ke manje kuyona-ke in our quest to reunite nale mimoya eyasilahlekela, nale mimoya yokufika, i-channel okuyiyona esikwazi ukufinyelela ngayo kulezi iy'pirithi ezasilahlekela. Ezinye sekunzima ukuthi singa-travel-a by any mode of transportation sithi siyakhona siyoyilanda. Umfula, amanzi, iziziba, izimpophoma, kuba iwona ama-channels, kuba iwona ama-portals esikwazi ukuthi uma singene khona sifinyelele kulona lonke idlozi nethonga esisuke silidinga eliyimvelaphi yethu. Ngobani na? Amanzi, lento yethu nempilo yamanzi iqale wena imbewu kubaba wakho ngesikhathi eyitshala kuma wakho, yafike yathola indawo. Kuphi? Esibelethweni. Isibeletho esakhiwe yini ikakhulukazi? Esikhushinwe yini? Amanzi. Ingakho umuntu uma ngabe ingane isizobelethwa kuqale kuqhuma amanzi okukhombisa ukuthi ibihleli kuphi? Endaweni yamanzi. So uma ngabe usufuna ukubuyela ey'mpandeni zakho-ke ngqo, kufanele uphinde uye kuphi? Emanzini-ke. Kuphi? Emfuleni, because uma ngabe sesingena emfuleni sisuke sisuke sesiziphindisela kuphi? Esibelethweni, okuyiyona ndawo esiyazi kahle esidonsa kuyona, siphinde siyofumbatha lezi zipho lezi esasiy'nikeziwe sisavundle ey'belethweni zabazali bethu. So that is how we come to have lo moya onolaka kangaka, lo moya onzima kanje wani womndawo. Angithi ngike ngenza umzekeliso ngathi mina lo moya in most cases uqhamuka with this feminine energy, unalobu ubukhosikazi obubona, ubukhosikazi, lowo moya ubukhosikazi. That is why umuntu ozoba nomndawo kakhulu isikhathi esiningi lowo muntu usuke nokubuswa futhi umoya wamakhosi. Angithi phela umoya wamakhosikazi. Amakhosikazi ayazi kangcono lento yokuyoqala impilo entsha endaweni entsha, kwifemeli entsha. Ukudele konke okwakini, uphinde uyoqala wakhe kabusha, ulekelele indoda yakhe, ulekelele indoda iphakamise isibongo sakokwabo. Leyo ability abantu amakhosikazi kuphela anayo yokwazi nje ukulekelela indoda iphakame empilweni, idlondlobale empilweni, idlondlobale financially, idlondlobale academically, idlondlobale ngokweziphiwo zayo. Angithi kube khona isisho esithi behind every successful man there is a solid woman behind, angithi? Isukela kuleyo nto yobukhosikazi. So uma ngabe uzobuswa kilo moya-ke kakhulu womndawo, unani? Unobukhosi isikhathi esiningi. Lowo muntu usuke enobukhosi isikhathi esiningi. Kepha-ke awuvesane nje ulungise umndawo, upare umndawo bese uthi usuqedile ngobukhosi, cha. Kuney'gaba, ingakho ngitheni kade ngiqala le lokhunjana. Isigaba sokuqala kumele ulungise isithunywa sawo, umndawo uyaba isithunywa before uze uwufake edlozini. Kumele uqale umastarishe lezi y'gaba zawo zakasithunywa before bakufake kumcebo wasedlozini, because edlozini khona umcebo. Mase nje idlozi lifuna uzenzela izinto, likuvulela la uthole i-program, uthole i-project ya-3 months. After leyo 3 months ukhokheleke, ebese idlozi likucela something. Lisebenza kanjalo. Ngobani? Usuphethe iy'nto zasekhaya, isebukhosini iy'nto zasekhaya. Kodwa uvesane ufike lapha ebukhosini ungalungisanga la emoyeni yemvelo. So bantwana bethonga, ngizocela ukuthi njengoba ngishilo ngathi la we are starting a new series. You can expect ama-episode amaningi esizowenza sikhava nje le subject yomndawo. Sikhava nje le subject yomndawo. So ngicela ukuthi nenze sure ukuthi niyawabukela lokhunjani lama-episode alandelayo. Kodwa kubaluleke kakhulu
Angeke nithole i-membership laphaya ukuze ube owokuqala ukuthola le information ejule kanje because njengamanje sengithathe izinto ngazibeka kwelinye izinga. Nalokhu ebengibuye ngikhuzwe kukona kuthiwa ungakuxoxi ufike la. Sengidisregard-e ngisho leyo ma-limit engibekelwe kuwona ngoba ngiyabona ukuthi izinto ziyonakala, izinto ziyageja, silokhu si-romanticize-a ama-topic, ama-subjects ekufanele ngabe siyawa-confront-a nje head on ukuze silungise ini? Isimo sethu sakamoya, silungise ifa lethu esilinikezwe okhokho bokhokho basendulo. Lo umkhulu Gwabini ngizocela ukuthi ngiyibambe la okwamanje, sizobonana futhi kwi-episode elandelayo. Camagu.